Khosi FM luhamba phambili lolu hlelo lwethulela ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku Masi sukume sakhe iTheku njengenhlala yenza njalo uma kuLwesibili sisuke sikhuluma ke nomkhandlu weTheku ukusitshela nje kabanzi ukuthi mhlawumbe ke zihamba kanjani inhlelo zentuthuko edolobheni lethu namhlanje ke futhi sobe sikhuluma ke nosihlalo ke wekomidi lezomnotho ukhansela uThembo wakantulu ohlelweni ke imasukume sakhe iTheku ozoke nje athi ukusitshela ukuthi ke usiphathelene emgodleni wakhe namhlanje Mphemba siyakubingelela emsakazweni uKhosi FM. Ngiyabingelela umsakazi okhosini ngibingelele abalaleli emakhaya. Siyabonga kakhulu nalo udaba sesiphinde futhi sahlangana kulolu Lwesibili njalo lisuke sidingida khona indaba ezithinta kakhulukazi ke intuthuko nje nakho konke okuyiswa kithina njengomphakathi waseThekwini. Namhlanje Sompisi sikwamukela nje uKhosini siyacela uke uthi kusichazela nje kabanzi mayelana nezinhlelo zakamuva mhlambe zokuhanjiswa kwezidingo ukithina njengabahlali baseThekwini siwumphakathi ikakhulukazi futhi ke ngeinhlelo zokukhulisa nje umnotho nokudala amathuba emisebenzi. Angibonga kakhulu umsakazi. Angibalule ukuthi ikhuluma nje kunemali elinganisela ku217 billion etshalwe osomabhizinisi kuma catalyst project angusustil lapha eThekwini okubalula kuwona ama shopping mall, ama hotel kanye nama warehouse. Ikhuluma nawe nje sisezi Zofimi ngomumo ukuvula iproject enkulu ebizwa ngeWestern Development elapha eShongweni ehlanganisa izitolo izibhedlela izindawo zokuhlaliswa kwabantu kanye nama warehouses. Ulindelekile ukuba leli dolobha elisho kusolakha lapha kuleya ndawo libe nemali engango 15 billion ezotshalwa eThekwini eminyakeni engu10 kuya kwe15 kuye kwakha amathuba omsebenzi engango 8500. Umasipala weTheku utshala imali engango 600 million ukwakha ingalasozinda kuleya ndawo. Kuyintokozo kakhulu ukuthina ukuthi leya ndawo izovulwa ngomhla ka27 March. Sithanda ukubonga kakhulu inkampani uFundamental ngokubambisana nomkhandlu ukwenza ukusiqiniseka ukuthi le project iyakwazi uma iphumelela futhi izifike kulelizinga lokuthi kube siyayivula. Olunye uhlelo sisikhanya ngalo oluzoba khona lapha eNtshongweni. Indawo ebizwa ngokuthiwa iGiba Gorge Estate Development. Okuyenye indawo esizobe sazi ukuthi ilapha eceleni kwase Tollgate esivulayo lapho kuzobe kutshalwa imali engango 1.9 billion kule nkampani esikholelwa ukuthi nakuyona izothi mangabe ifika ngasekupheleni kuzobe sekukhona u4600 wamathuba emisebenzi. Singubuli umkhandlu weTheku izimisele ukusebenzisana nazo zonke inhlaka zomphakathi kanye nosomabhizinisi ukwenza isiqiniseko sokuthi abatshali izimali mabeze eThekwini bayasizakala nokukwakha amathuba emisebenzi namathuba amabhizinisi kubantu bakithi. Usakhuluma nje ngalo lolu daba esikhuluma ngalo njengamanje mlalelo Khosi FM usanda kuvula umsakazo sithi masisukume sakhe iTheku. Sisakhuluma ngokuthuthukiswa komnotho kanye ke nokudalwa futhi ke kwamsebenzi. Ngesonto ledlule ke sibone inqwaba yabantu abantu abaningi kakhulukazi ke ebenikade nibaqeqesha ngamakhono ahlukahlukene kwezemkhiqizo phecelezi lekhosi esithi manufacturing. Awuthi kusichazela ngalolu hlelo Mphemba? So umkhandlu sibambisene kakhulu nemboni ezikhiqiza ifurniture amakhemikhali kanye nezimoto nokunye okuhlukahlukene. Ngenxa lohlelo lolo esinalo sinabantu esibaqeqeshile lapha eThekwini. Ikhuluma kulolu sonto elidlule kulaba befurniture kusuka u2019 sesizesa qeqesha abantu abawu230 khona abawu60 kade begraduate kuleli sonto elidlule. Iyajabulisa kakhulu ukuthini ukuthi ke konke lokho kwenzeka ukugqugquzela nokulekelela abantu bakithi ukuba bakwazi ukuziqalela awabo amabhizinisi ukuze sizokwazi ukuthi senze isiqiniseko ukuthi i-economy yesithi iyakhula futhi ziba khona izinto ezenza ukuthi abantu bakithi bazimele bengosomabhizinisi baphinde baqashe abanye abantu emkhandlwini.
okubaluleke kakhulu ngalolu hlelo ukuthi mase bethole lamathuba abantu bayakwazi ukuthi bagcine beqasha abanye abantu baphinde futhi beyisiqiniseko sokuthi nabo baba khona izinto abakwazi bagcine bazenza ikona okubalulekile kuthina kusijabulisa nokusenza thina amahleli sibone ukuthi asigcine ngokuthi sidedele somabhizinisi beze siyabakha abanye somabhizinisi lapha kade eThekwini bakwazi ukuthi baphumelele. Kodide sike sezwa futhi ukuthi umkhandlu uhlele iNorth Regional Business Fair ezoba ke eBridge City Shopping Centre kwaMashu. Ingabe mhlambe ke ahamba kanjani ke amalungiselela khona Sombisi? Sijabula kakhulu ukwazisa ukuthi leli thuba lokunikeza osomabhizinisi abasakhula ukuze bezokwazi ukuthi bakhulise umnotho baphinde futhi bakhulise namabhizinisi awo bakwazi nokuthi bawaveze abantu bakithi bawabona izinhlelo zimngomumo ngalolu hlobo lokuthi abantu bakithi bavulelwe ithuba lokuthi bangaqala manje bazenze izicelo kusuka ngomhla ka14 ukwenza isiqiniseko bazoba ingxenye yale program esizoyenza ngomhla ka28 and 29 labo bafuna ukuthi babe ingxenye yohlelo kufuna laba ebusiness support embassy ku7th floor ku199 Anthony Lambert noma ema-ofisini akasizakala seduze nabo noma ema-ofisini aka-Durban Chamber of Commerce and Industry ayatholakala amafulo kuza ku101 Isaiah Tangase Road okunye okubalekile abangakwazi bakusebenzisa i-email ethi zamani.shezi@durban.gov.za noma bafone kule number 031 311 4500. Siyanxusa ukuthi abantu bakithi basenanda koNtuzuma koMashu koPhoenix zonke le ndawo endaweni yaseNorth eThekwini ukuthi mabasondele bazobe ingxenye yalolu hlelo ngoba lolu hlelo silisebenzisa ukuyisiqiniseka ukuthi abantu bakithi uma ngabe behlangana laba abanezinto abazenzayo engaziwa ikwazi ukuthi sithole ithuba olumayibonakale nabantu abafuna ukuthenga bakwazi ukuthenga kubantu ngesikhathi abantu befika nazo izinto lapha. Ngiyafuna ukuthi ngikuqinisekise emsakazi nabalaleli ukuthi saqala eWest kwakuhle kakhulu ukuhamba kwethu kohlelo eSouth njengoba ngangishilo sesiseNorth manje ngiyafuna ukuthi iThekwini lonke silambele iThekwini namaphethela bonke osomabhizinisi laba abasafuna ukuthi babonakale ngamakhono abanawo sikwazi ukuthi banikele lo thuba ukuthi bafike babe phakathi kwabantu. Siyajabula kakhulu ukuthi sithole leli thuba lokwazi ukuthi simemezele kubantu bakithi ukuthi ngomhla 14 kuvuliwe ukuthi abantu bazoregister bese ukuthi ngomhla ka28 kuya kumhla ka30 March so eBridge City Shopping Centre. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho Khansela Thembondo ukuthi ube kanye nathi nakulolu hlelo masukume sakhe ithe kanti ke mlalelo Khoze FM lolu hlelo bulethulela ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku masisukume sakhe iTheku.